uzenzela umntanakhe umntana ka-Hedge yonke into. U-Hedge ngeke akwazi ukuyenza le nto leyo. So that is why ngingamtshela iqiniso from the start. And to be honest, mina mfethu now because of imali yakho uqinisweni ngithanda u-Hedge. Uthanda u-Hedge? Yes. Musu wena uthe wena ku-Hedge ufuna i-sex kuphela. Cha, no, ngiyamthanda plus i-sex. Phela obvious now uyazi ukuthi i-sex obvious once umuntu uyabo akupha kamnandi whatsoever. Even though ngongafuna ukukhetha uzokhetha. Ukho lento ukhulumayo. Mfethu, what is the way forward? Senza kanjani? Siqhubeka kanjani? Ufuna Ngiyakushiya mina ngisakufuni bra, sengi-right. Ushiya bani? Sengi-right ngawe. Ushiya bani? You know what ne? Ngizokublock I'll block you everywhere. Mfethu angisakufuni, angisakudinga empilweni yami. Qhubeka no-Hedge wakho. utoxic lo muntu lo. Sotshelana ngenkani. I'm paying you a rent. I'm doing everything. You don't see my effort, bra. I need you also fucking you have to pay rent for me. So much I have to pay for ukuthi ngithola nawe ngilala nawe. I have to pay all those things. Did I ask you to do so? No, I didn't. So Because ngiyakuthanda, I care about you. But manje usungidisappointed. I don't know what I have to do now. Because manje uhlala ngami. manje rent ngizoyibhadala nobani masujweni Uzobhadalela u-Hedge wakho lo khuluma naye. Lotshela naye manje. Mina sengi-right manje. U-Hedge wenza ingane uzoyiwondla. Sengi-right manje. Yona lengane ka-Hedge uzoyiwondla. Ngakutshela ngathi lana ngeke sihlukane manje musi. Itreza kuthinto yokudlala. Hayi. Akuthinto yokudlala. My brother, sokutholela i-counseling ne? Sokutholela i-counseling. Angikho right yazi bengimthanda kakhulu uThandeka ngifuna ukuqhamba amanga but now she disappoint me. Bengazi ukuthi uhlala ngami. I can see it, bro. Ngazi ukuthi ngizokwenza kanjani from now on. Ngoba uhlale lana nesizwe sort out after. Ngoba uhlale lana. Guys, this episode just took all my emotions. Umjita, I've never seen a nigga breaking like this because of Umjolo. Guys, let's do better, guys. Let's do better in our relationships. We can do better, guys.